lapha hleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo sakhe. Ebazali asenzele umlungiso wengane zethu, asenzele umlungiso namaqiniso wengane zethu. Ngakubona mphakathi, uma siyofuna umsebenzi siyosebenzela labo bani, mhlawumbe abanye nano-10% of the total earnings. 10% of total earnings abawazi abantwana bethu ngasisebenzi labo. Kodwa 10% of total earnings abawazi. Kodwa sithi sisebenzela labo. Bengicela senze lokho. Ngiyacela ngothando, ngiyacela. Mhlawumbe lo mntwana unazi icathi ukuthi ipolisha yini. Ngiyacela ngothando, ngiyacela. Ngicela labo babone mayingobeni. UNkulunkulu uhlala thembelini. UNkulunkulu uhlala awakhe nesithombe somntwana ogqoyicathulo esidabukile koNkulunkulu kusisiwe. Asibakapholisho kusisiwe. Abanye bethu ivangeli nabahambe phambi kwethu ngeminyaka baphoqelele ukuthi isikole basiyeke, hayi ngoba bebefuna ukusiyeka. Iy'nsiza bezingekho. Iy'nsiza bezingekho. Basiyeka abantwana. Mhlawumbe namhlanje bayadoda amaklasi asazi. Ujabulisa ukuthi uyaphuma ejardini noma egcekeni. Kodwa kunezinto esizenzayo njengabazali ezenza abantwana bedoje ngamaklasi. Bangazizwa bengabantwana phambi naphakathi kwabanye abantwana. Inhliziyo esathambile ilungile. Ufuna sithandaza ngithi kunabazali uNkulunkulu ababusisile mara bekhe empilweni zabantwana babo. Amen. Nawe uyafuna bebekhona njengomama, mhlawumbe ubaba akekho. Kuyenzeka nabomama belahleke kusala bobaba kuphela. But ngifuna lezi zinto samakhaya umbize ngegama lakhe, abuye empilweni yomntwana wakhe. Nini ngegama abuye empilweni yakhe, abe ingxenye yempilo yomntwana wakhe. UNkulunkulu uzosisiza, uNkulunkulu uzosisiza. Kumanje abanye ababangaza abantwana kuphela inyanga, kuphela iminyaka abanye. Kwesikhathi umama noma ubaba oyifiseli kodwa kenzeka.
unenhliziyo enkulu, sikhulisa umntwana unenhliziyo engenalo uthando. Kodwa ngapha sithi ingcole somani, sikhulisa umntwana ongenasineke, kodwa sikhona singabazali. Uma kwenzeka agcine ngathi kwagcina ngathi bakumanzi kwagcina ngathi ezami ingane ngekhule ngingekho ngikhona, kwagcina ngami ukuthi ngizave indoda nje ize ife ngayazi, agcine ngami ku-right, kwagcina ngami. Kodwa kungenzekisi khona bakusibuyi, angenzekisi khona abazali bethu. Sitshaliva empilweni zabantwana bethu, sitshaliva. Sesikhulumela nalabo abangekho lapha phakathi kwakini, agcine ngazi lokho. Sitshaliva empilweni zabantwana bethu. Asikebisela amakhaya, cha sinawabhala amehlo sikebisela amakhaya. Lord Jesus, bonke abazali abangekho empilweni zabazali abantwana babo, kepha wena babusisile, kepha wena baphile imisebenzi kwaba yinqumo zabo ukuthi babe ngekho laba khona njengamanje. May the power of the Holy Ghost touch them. May the Spirit of the living Lord remind them that indeed they are parents. May the Spirit of the living Lord touch their hearts. May they remember their young ones in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yonke imimoya engene phakathi kwabazali nabantwana eyenza kungabi nathando, kungabi nakuthula, we curse right now in the name of Jesus. Nkulunkulu omuhle, Nkulunkulu othando, nabo abantwana bethu bonke abakhona laphakathi nabangaphandle bafukamele uNkulunkulu engcwele, baphe uthando, baphe injabulo in the name of Jesus. Amen. Singashaya sinjalo kakhulu bantwana bami, siyathanda kakhulu Yesu, siyathanda kakhulu siyathanda. Asinikise futhi ukwenza izinto ezinkulu ukugula kwamanje. Asinikise ukho konke usiyakupho abanye bethu ngabe asisekho nasikholini. Inkinga senzikise ezinkulu. Ngiyafisa onke malanga nilaze iqiniso noma ningaphuma abantu engathini iqiniso. Anginakho izinganiyeka mhlawumbe bekukhona before ngisho ukukhona, kodwa bayazi nasiqale khona. Anginakho izinganiyeka, I have nothing to do with it. Kulaba abafuna ukwazi angihlekile le nkazi mbone ehleli kimi isekutheni mina ngiphila kanjani phambi kwenu, isekutheni mina ngiqiniseke kangakanani phambi kwaNkulunkulu, hayi njalo sandile. Bekungaba khona ukuthi akunoma uNkulunkulu akhuluma ekuthengathi angizwe. Uma uphuma la ngaphandle ubuka le roof iyasho ukuthi idinga imali manje. Amalayithi ethu la phakathi ayasho ukuthi kufuna kukhanya. Umoya ngale bathroom emuva ngiyabonga mphathi ngibonile namhlanje weqedamage. Bengalingeka ngisicela ukuthatha le mali silungise ngale mali toilet siniklethe labantwana ngoba vele abazi ukuthi kodwa kufuna ngilalela ubani.
ufuna ngenze kuphi yikuphi ufuna ngikwenze. And this assignment mhlawumbe bakhona abaphathi uNkulunkulu asezobaphakamisa iyabiza one day ulalele ncamani, I can't remember the year, silele siya lapho uMshumeli 9:11 labafundi bephenya amabhayibheli abo. Uma silele the first one or the daughter ngilele in the vision ngibona unama-dollar sign underneath the eyes. I think I've shared it a number of times, but ngifuna laba abasafuna ukukhula ngibona unama-dollar sign ile umbhalo bazoyazi abantu. Ngikhuluma nami uthi indlela isizwe sami noma abantu bami abahlupheka ngakhona uthi umunakekela isizwe sami uzonakekela lokhu. Uthi go out for deliverance, ungavuma ebathroom umevuka. Deliverance will take 1 hour 15 minutes. So it what is. Ngamazwi amafishane, uma mina nginakekela abantwana bakaNkulunkulu, yena wenzani? Unakekela sami. Uma mina nginakekela abantwana bakaNkulunkulu, yena wenzani? So asikisithiyo sokuwala ngabami yeka bakaNkulunkulu. Uma kuwe nawe osebenzisa ithuba lokuthi singanakekeli abantwana bakaNkulunkulu, cha, wena usumelene nentando kabani? Nabo sisikade ngeke usize ngalutho. Angithi mina ngiyayazi indaba. Care for my children, I will care for what is yours. And mina ngithi nginakekela abantwana bakaNkulunkulu, ube wena angelo wakho udonga. Awusavimbeli mina, uvimbela lo ufuna kunakekela abantwana bakhe. Awuvimbeli mina, noma ungenzani awuvimbeli mina, uvimbela lo ufuna kunakelele yini na abantwana bakhe, hayi mina. Yena ngiyozuvimbe akazela kalani, akathembisa amafesi, akashodi ngalutho futhi, akafuni lutho umuntu ngaphandle kwembizo kuphela. Ayikho lo mavalela ngayo. So ivuliyana funa ngithembeke, liyashisa funa ngithembeke. Ayikho into. So ithelo oyibonayo ziya ukuthi mina ngithembeke kangakanani uNkulunkulu, nothing else. So angeke ukhohlise ngoba uma ngeke ukhohlisa ngoko ikhohlisa umntwana kabani kaNkulunkulu. Angeke ngiyeke. Akayika uNkulunkulu. Ungenza konke, you will never go away without punishment before the Lord. So ukwenza kahle kwethu u-attract favor kabani na kaNkulunkulu. Ukudlala ukwenza kabi u-attract punishment kaNkulunkulu. Ayisimnandi kodwa yiyo iqiniso futhi. Uma inhlaba ayifunda lokuyidla, funda lokuyidla uzophilisa inhlaba injalo. So kukancane singadlala ngezwi likaNkulunkulu, kukancane emseni kaNkulunkulu, walking in the favor of the Lord. Ngeviki eliphelile besithi siphakamisela amehlo ethu kuphi na, because impilo yanamhlanje iya ngokuthi wazi ubani.
It goes along with favors. Shiloh is goes along with favors. I sign in merit. Ingakho namhlanje imfundo ngathi ayibaleki kubalekile ngoba nemfundo yakho akunasiqiniseko ukuthi impilo izoba yinhle. Ngizaqalisa nge-driver's license qala konke ukuthi umsebenzi namhlanje bangaki kulaba ababukayo indaba abodokotela bayistrike bafuna umsebenzi wakwacabanga ukuthi udokotela angahamba afuna umsebenzi. Akekho oyekule cabanga ukuthi angabona udokotela ahamba afuna umsebenzi. Kodwa namhlanje kuyenzeka. So siyamdinga lozo ngakithi asenze lesibusisi. Siyamdinga lozo ngakithi. Nami ngiyamdinga nawe uyamdinga. Nabantwana nabazulu bamdinga. Verse 11. Verse 11. Bayibolekile lefoni yami. Umshumayeli 9 verse 11. Ngiyacela soyifunda kusukela ku verse 1. Uyifundele uzondle wena ngezwi lakho. Uzondle wena uzondle ngezwi lakho. Ungashoti ngani uzondle. Kukhona okunye ngakubona phansi komthunzi welanga. Umncintiswano wokugijima awuyi ngamajubane is speed. Race is not all about speed and strength. Nempi akusiyo eyaba namandla. Kunabantu abacabanga ukuthi uma benamandla bathi hayi mina ngizonqoba. Mina ngizophumelela. Why? Ubheke iphepha zakho. Ubheke ini na? The more ajima, the more anesho ukuthi iminjani na ngizoyinqoba. Nakudla kohlakaniphileyo namcebo nampumelelo kwaba namakhono kodwa isikhathi nethuba kubehlela bonke. Isikhathi nethuba kubehlela bonke abantwana bakaNkulunkulu. Sifundele ngesizathu. Kukhona lokunye lekubonile lapha ngaphansi kwemthunzi welanga. Emadukane lamakhulu akusiwo lena umuntu aphumelele emncintiswaneni. Nemandla akusiwo lena unqobe ekulweni. Kanti nekudla akutholwa kulabahlakaniphile bodwa. Nekujinga akusibo balabakhaliphe ngengqondo kuphela. Nempumelelo ayisiyo yalabanelikhono kodwa isikhathi nemathuba kubehlela bonke. Ngifundele verse 10. Isikhathi namathuba empilweni sehlela wonke umuntu onjani na uphilayo. Wonke umsebenzi losetandleni takho wende ngemandla akho onke. Ngobe ethuneni lapho uyakhona kude kusebenza nekucabanga nelwadi kanye nekuhlakanipha. Wonke umsebenzi osezandleni zakho wenze ngamandla akho onke. Umncintiswano nawuyi ukuthi unamajubane amaningi angakanani. Sonke singaphumelela empilweni. Sonke singabusiseka futhi. Sonke singavikeleka. Sonke umusa kaNkulunkulu singahamba nawo. Esidinga uNkulunkulu abe ngakithi. Sidinga uNkulunkulu abe ngakithi. Asifune into. Kaningi siyathuka. Uma sibona abaneziphepha kunathi sila singenazo. Bese sicabanga ukuthi lempi ngesinqobo. Kaningi asiphatheki kahle. Uma sibona bakhona gijima. Kube thina siyazi ukuthi asikhona ukugijima. Kaningi asibi nani ithemba. Uma sibona laba uma sibabuka thina physically sibabona bengcono kunathi.
kunemshado enyakazanayo. Uma ubona omunye ngathi ugcono kunawe, usutshela uzomshado wakho abuye appearance, abuye zonke izinto, kuya grace kaNkulunkulu, kuya ngomusa kaNkulunkulu. Namhlanje sokudala ngamathuba. Verse 10 uthi lokhu ithuba elisesandleni sakho lisebenzise, mara namhlanje lidala ngamathuba. Abanye bethu namhlanje sinenhliziyo ezinkulu, ngathi ithuba silithola kanti salithola. Sadala nani? Namhlanje sadala nani? Namhlanje bantwana bese bancane esikoleni, wenza lento ophuma ekhaya uyenza yona. Awuboni ukuthi udlala ngethuba indlela wenza ngayo? Awuboni ukuthi umosha ithuba indlela wenza ngayo na? Kwabasebenzayo, uma ungena emsebenzini wenza lento kashiwe yona yini na? Uma ungayenza ubona ukuthi udlala ngethuba. Nini nisemshadweni? Uphilile yasemshadweni? Ufulfilla duties asemshadweni? Awuboni ukuthi udlala ngethuba? Thina sithandazayo, ngabe sithandaza indlela kuna sithandaze ngayo yini? Thina shumayelayo, ngabe shumayela iqiniso nangendlela kuna shumayele ngayo na? Asiboni ukuthi sidlala ngethuba. Asiboni ukuthi sidlala ngethuba phambi kwethu. Lithi iBhayibheli ujaha uyi ngespeed, uya ngegrace kaNkulunkulu, iya ngokuthi uNkulunkulu ungakuwe yini. Nacebo nakupheko ayikho ukuthi unokanani, bathi ya ngegrace uthi kanganani. Kwakunendoda uJosefa, kwathi noma bafowabo sebeyishintshe yonke into, bamfaka emgodini benza konke, bamthengisa benza konke, kanti ifavor kaNkulunkulu iyona imahambisa, iyona ihamba naye, iyona ingena naye. It's all about the favor of God. Akuyingamasela. Basebenzisa ithuba bona abadala, basebenzisa ithuba bona abanamandla, bangamthatha bakhulume zonke impahla zakhe, bangamfaka emgodini, bangamthengisa, bakwenza konke, kanti bathengisa ukuqala kaNkulunkulu ohamba nefavor kaNkulunkulu. Mina nawe siyofela kulowo mgodi ngoba basifaka nje nale favor yikho. Shilo masifunda kaPaul lapho nabakhetha zina bathi angeke sadla uphole ngalafu, kanti bathathe decision again umntwana kaNkulunkulu verse 11 lithi iBhayibheli already uNkulunkulu besebenza kuPaul, already besebenza kuPaul. Mina nawe uma bengasifastela sambili, uma bengasifastela sambili, why? Bafastela umntwana kaNkulunkulu ongenayo uNkulunkulu, ongahambi kani na ngefavor kaNkulunkulu. We need his presence, we need his favor. Noma bazonda phansi ngishithi wena linonelo bazonda boRubeni elder brother wenani bebe kumsasema lutho nawe lokho ngizokutshela noma bazonda kumsasema lutho. You need a favor of God. Walking in the favor of God kwenza ukhona ulandele umhlabelelo yakho othi ngaphezu kwamefa yakho. Uma nefavor ulandele umhlabelelo uthi noma kubasa umlilo ukhona unyathelo phezu kwakho, bathi ukudlule kanjani ngoba besifasile. Umzalwane wami nefavor kaNkulunkulu. Ifavor yakhe yakafaka uMoses eGibhithe ephuma abaneka, ifavor ke lokho. Sazophindela nasiphume khona sibaleka ebhangeni, la siphume khona sigijima, sazophindela yini indawo, sesihamba nefavor kaNkulunkulu. Namhlanje ngithanda sakho esaba nokumisa. Why is there seGibhithe siphume senzeni? Kanti kunefavor uthatha konke lokho ukhiphe eGibhithe ukugijimisa, ukubekela eceleni uthi njengamanje sekuhamba nefavor kaBaba. Kunabantwana ofuna bayokhishwa, kunebani
amandla ofuna kazi iqiniso bakhona abagula ufuna besinde uhamba ngefeyila kaNkulunkulu. Isibona bona amaselakho abanye hleli nasithemba imali zethu, abanye hleli nasithemba imali zethu, abanye hleli nasithemba izindlu zethu, abanye hleli nasithemba zonke izibusiso zethu. Sikho uNkulunkulu obusisayo, uNkulunkulu lethu usustain, uNkulunkulu oyokubeka kuzobe sekugcineni. Bangaphi saphela nabe emncintisweni lokugijima baphi namuhla, hayi ngoba wena ungcono baphi namuhla esiqalile ukugijima, abanye bagijima esingakani lokugijima bathi baphi namuhla bagijime baba kanti favor yikho. Izinto ezibagilile nawe ziyagila umehluko ukuthi wena une-favor la uhamba khona une-favor, hayi ngoba uhlukile umehluko une-favor kaNkulunkulu. That's the only difference. Hlala inisho kune-strategy esidumile lapha edrobheni eNelspreth. Uma le-favor ingakisubi wena bekuhlale lapha erobothi zokuthola ugibele phezulu erobotini ogibela phezulu bakhubelele bathandazele baningi njengoba selilaba siyabazi besicabanga ukuthi impilo yabo izosheshela bathakoyi kanjalo ngoba uNkulunkulu akuyina lokho kuye kuthi yena is God involved now. Ngabukhona ngathi sibathi basithathe inqumo zethu bathi ngabe uNkulunkulu khona kule inqumo zami nebe sisithanda kakhulu lapho uMshumayeli balokhu nebe sithanda kakhulu baningi la siyalazi balokhu nebe sisithanda kakhulu uMshumayeli. Okay, asibeke 29 verse 11. Siyathanda nami bengithanda namanje ngisanthanda. 29 verse 11. uNkulunkulu uneyinhloso ezinhle empilo zethu. It's Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11. Sorry. Jeremiah 29 verse 11. uNkulunkulu uneyinhloso ezinhle ngani na? Ukuthi senze njani? Okay. Ubani wazi inhloso kaNkulunkulu la empilo yakho? Jeremiah 29 verse 11. Ubani la wathi mina inhloso kaNkulunkulu ngiyazazi yoba ngifike la nakusasa ngiyazi inhloso ngempilo yami. Ubani ongathi inhloso kaNkulunkulu ngiyazazi yoba ngifike la ngiyazazi. Jeremiah 29 verse 11. Ubani owazi inhlelo kaNkulunkulu? Sengiyabona ukuthi ephileni kwethu asifuni ukwazi inhlelo kabani zikaNkulunkulu, kodwa sonke sinikele imithandazo yethu kubani na? uNkulunkulu. Ithi imithandazo yethu usise Nkosi, hamba nami Nkosi, vula iminyango yami, isho konke malingelo kaNkulunkulu. Asifuni lokho sasiningi nami ngivule lapho abathilwa ngithoba ngafuna ukuthi ufuna ngivule mina intando uNkulunkulu. Asabene favor uNkulunkulu asabakhona. Abasebenzayo asabene favor uNkulunkulu. Akekho sifisa emsebenzini lomsebenzi. Abasemshadweni akekho sifisa emsebenzini lomshado. Wena abantwana akekho sifisa emsebenzini abantwana bangalaleli. But siyakubiza ukukhona kwaNkulunkulu yonke esiyenzayo.
Then verse 10 lithi konke uNkulunkulu abeke kuphi na esandleni sakho kwenze thina sikwenzi. That's why impilo yethu kwesikhathi iba stagnant. Yindaba asizenzi uNkulunkulu izinto ayibeke kuphi na esandleni sethu. Abanye bethu la siyokhuphuka mhlasa nakekela abanye impilo yethu yoshintsha. Abanye bethu siyokhuphuka mhlawumbe sakhulekela abanye abazalwane impilo seshintsha. Mara senze njani? uNkulunkulu ubeke impilo inkonzo yokuthandaza empilweni yakho. Mara ubakhulekela abanye noma bakhulekela uyakhetha. No, I know. No, I know. No, I know. Sifaka nokudla emadasbinini. Mara bakhona abantwana esazisa abadala. Awuliboni ithuba lokuboleka uNkulunkulu. Ithuba lokuboleka leNkulunkulu. Nkosi nabo abantwana bakho. Konke esikwenzeni bazalwane esifuna kakhulu ukuhamba sekhoneni kabani uNkulunkulu. Kuyahambeka nezinto ziyanqobeka. Uma siphuma la asabe siyobuyela emakhaya abantwana asithandazela abazali bethu. Akekho umzali ofisa ukuhluleka ngokwami, akekho umzali ofisa ukuhluleka. Kepha ingqinamba zempilo siyenza abazali bethani na bangahluleki. Akekho umntwana ongafisa ukuphasa esikoleni noma enze kahle. Kodwa inselelo zempilo mvangeni zenza abantwana bengaphumeleli. Inselelo zika-1980 90 bakusibuyi esikoleni ayifani nezanamhlanje. Ayifani bamazi nenselelo zanamhlanje bantwana bethu. Namhlanje lemqine siyibona abantu abadala abantwana bayiqina kuphi na ey'koleni. Kube ngahambi le favor uyalingeka wenza angakuyelana esikoleni. Into esifuna ukukhona kaNkulunkulu izomuntu esenzayo. Bobaba kwale mpilo indala ngosiyami. Indala lempilo ayiqali namhlanje. Uma ungafundanga ukuthiba nokukhuza inhliziyo yakho vele uma begqoka amabele ngathi bakushiya ngaphandle bafakeli one phakathi. Ukuwena uthi ufuna ukuyithiba inhliziyo yakho idumisa ubani uNkulunkulu. Kanjalo nabo baba kudala bomama kudala umzalwane uthi ufuna ithile ezomntana uNkulunkulu. Ungayithibanga favor iyasusa. Wathi uphethe umbrella utayisela uzwa ngemvulisa iletha. Ayikho ifuna mina nawe sifuna ukukhona kaNkulunkulu yonke esiyenzayo. Ifuna sikhuze uNkulunkulu esikwenzayo. Izwe lalimnandi ngoba limnandi manje. Wawungekho nomusiko khona kodwa benempilo yakhona yokujabula abaqala. Ibikhona babuze nabo ngobeni. Noma iwashi bengekho kodwa bebekala isikhathi. Bathi manje isithunzila zobe sekiphila ehlahleni. Namanje kuyafana. Asivumeni insifo isikuyikhuza nokuyithiba. Ayikho ebuhlungu nokusizwa uJesu unamandla kodwa awavela amandla empilweni zethu singabantwana bakaNkulunkulu. Sisu uJesu uyabusisa kodwa isibusiswa asivele empilweni zethu singabantwana bakaNkulunkulu. Sisu uJesu uyathethelela kodwa inthethelelo ayikho empilweni zethu singabantwana bakaNkulunkulu. Sonke siyidinga ifavor kaNkulunkulu. Yethu uhambe high uzizwe noma ungeni confidence. Why? Uhamba noNkulunkulu. La ungena khona uhamba nobani na noNkulunkulu. Akuvulele iminyango engavuliwe noma evaliwe. Avalele iminyango yomubi ngoba abanye manje we are chased by shadows. Why? Iglory ayikho.
uthi yena ubehona uIsrayeli emini ngiba insika yani na yebo ebusuku ibe insika yomlilo sonke siyafuna lokho but ebusuku asabi insika yani yomlilo that's why sonke sishayisa the presence of God ayikho kwezinye igaba zempilo yethu sithemba amandla sithemba amasela sithemba ikhwama zethu sithembe lokho nalokho but one day it will go dry. One day it will go dry. One day it will go dry. So we are deep to sustain. Umncintiswa lesikuwo akekho simfisela sawele la. Sonke sifisela usiyofika egcineni sithole umqomelo. But once the ukuthembile kuba dry, we are bound to pull umncintiswaneni. Kuyabizwa ukuthi uyeke ngoba lento athembe yona ayisekho. Freely is given unto us and freely we are to give other people. Akukho kufuna sithembe ukuze sibone singcono kunabanye. Akukho bazalwane. Amandla, ama-muscles, imali zethu, ilokhu nalokhu noma ngaba ubuhle noma ngaba yini ayikho ufuna uyithembe ukuthi uzokusustain uzobe sekugcineni. We need the grace of our Lord. Lokho kusesandleni sakho. Lokho uNkulunkulu akubeka esandleni sakho. Wenze. Uma ungakwenzi uyilaya wena. Uma ungakwenzi uyikhohlisa wena. Uma ungakwenzi uzilimaza wena. Umbuzo uthi ubekele uNkulunkulu esandleni sakho. Ubekele uNkulunkulu esandleni sakho. Uyabona lento le ongathola ukuthula ungayenzanga. Lento ongayithola ukuthula ungakayenzi yona. Umbekulo kawujabula ungakenzi yona. Ubeke yona uNkulunkulu esandleni sakho. Noma ungakwenza konke, unezinto wazathi uma ngabe ukwenza lokho, umphefumulo wami awuthola ukujabula, umphefumulo wami awuthola ukuthula. Yikho uNkulunkulu abeke khona empilweni yakho. Uyakwenza yini? Ukuwe nawe. Assume isso demais. Lokhu uNkulunkulu abeke empilweni yakho, lokhu abekile uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ungakwenzi khona ukuthula kukho. Noma wenza ukuthi uyilalisa abantu ukuthola afike ngendlela okuhlangene khona. UNkulunkulu ayibekile. Othi uyenzile nawe uyazi ukuthi uyazilenza lokho nokuthula. Uma ngenze lokho impilo yami iba nokuthula. Kuba nejoy and happiness in your soul. Uma wenze lokho uyazi ukuba nokuthula. Uyakwenza yini? Ungawali indonga ziyadlula. Bengingomoya nini indonga ziyaphefumula. Ithembele kuyilona yiwo lo mzimba. Yiwo lo mzimba. Uyakwenza uNkulunkulu lokho akubeke esandleni sakho. Okanye usuthatha yona responsibility zokuthi wenza wabanye. Hayi bazokwenza bobani. Hayi abobani bazokwenza. Hayi ufundisa nomoya wakho ukujwayela ukungenzi intando kaNkulunkulu. Isuke ifavor kaNkulunkulu uqhubeke ngohambo but ifavor ayisekho. Without the favor kaNkulunkulu ngeke uMoses abhekane noFaro. Ngoba wathi ubephosa induku naye waphosa zakhe. Kunjalo nasithembe khona amandla. Uthi ukhombisa amandla akho bayibekhombisa ukuthi bajimangcwele kunawe. Only a favor ezokuhlukanisa. Sokuqhubeka nempilo yethu, sokuqhubeka nempilo yejabulisa. Kodwa ukhona uNkulunkulu phakathi kwempilo. Ukhona uNkulunkulu lempilo. Uhamba nathi. Umengahambi nathi sishintsha. Umengahambi nathi shintsha.
zishintshele wena, bashintshele umuntu. Zishintshele wena, umuntu wakho wena, bashintshele umuntu. Ungacabanga ukuthi umenzele ifavor, awenzele umuntu, uzenzela wena. Akekho ukuthi umuntu ongakhona ukuthi akwenzele wena, uzenzele yona. Kunento ebuhlungu eyenziwa uNkulunkulu befuna kukhipha abantwana bakhe eGibhithe. Uthi uMoses uzoyenza inhliziyo kaFaro ibe nkuni. Ungafisi uNkulunkulu azenze inhliziyo yakhe ibe nkuni la uzodisiphoya wena ekugcineni ukuveza amandla akhe. Uzothi mina bangazi inhliziyo enkulu nebengenze lutho bangazi. Angeke kanti uNkulunkulu uyenze ibe nkulu usefuna destroya wena veza amandla akhe. Uthi makhulu kangakanani. To be generous, uba nomusa athathe lutho. Sonke sifuna bekufuna ngaphumeleli. But step usigibela. Thani yiba nami Nkosi. Yiba nami Nkosi. Abafuna ukuyongena emshadweni. Nkosi yiba nami lesifiso sami. Nasebephakathi emshadweni yiba nami lesifiso sami. Ngoba ngapho bafuna ukuyongena, ngapho bafuna ukuphuma. Nizitebe sihamba uNkulunkulu engekho empilweni. Nami ngiyihamba, ngihlale ngitshela nawe lena, akugcinanga kahle. Nawe lesithathu lebala kumasikuda la. Akugcinanga kahle. Akugcini kahle ukuthi amasebe uNkulunkulu engekho. Angufiseli ukuthi ufike kwezinye izinto nala ngafika khona. Mhlawumbe wena uzobuya. Ake kusakusobuya. Basi kunjalo kukhona kaNkulunkulu. Sonke siyadinga, sonke siyafuna. Ungawathemba amandla akho adukusana. Alahlana amandla akho. Ungabuthembi ubuhle bakho buyadukusana. Buyadukusana ungathembi. Ungayithembi izinto uNkulunkulu yakuzise ngazo noma nini sengaphela. Ukuze umayiphela ifavor kaNkulunkulu iqhubeka nawe endleleni. Susa amehlakhe intweni ephathekayo wasuse. Abaphelele emsebenzi namhlanje nabo bebengathandi. Cabanga ngempilo yokusasa ubungekho asisho nje ubembiko. Mara abangenawo namhlanje nabo bebengathandi. Abangasebenzi namhlanje nabo bathandi. Ibuke lempilo zinhla zonke. Sonke sidinga uNkulunkulu abenathi. Musa uNkulunkulu benathi. Walking tall in the fear of God. Ayikho into esasihambele phambili. Ukwazi ukuthi umnikazi wempilo la. Ukwazi ukuthi umnikazi wempilo njani? He is involved. Ngaphandle kwalokho ngabedala sabaleke inani. Ngaphandle kwalokho ngabedala sabaleke inani. Siza siyazi ukuthi umnikazi ukhona. Ekugcineni kufuna kubonakala yena no one else. Ujesu wami uyaphila. Iyokweza bantoni na Lona bilitobe Izali Haesulu Jesua
uzibheke noma ubhekane nazo usuwazi ukuthi ifavor ingakuwe. Eminye umthandazo uNkulunkulu ungaphuma lomnyango ifavor yakho ingekho ngakini. Kunezinto kusuka namhlanje nakusasa ofuna uyibheka ngamehlo efavor kaNkulunkulu ingakuwe. Bamangala uhlale ukhamba emsebenzini uhlonipha nokungahloniphi phansi. Funa ukhambe ukuthi bithola une inner confidence yilindaba uNkulunkulu sengakuwe. Nezinto ezosuba sibala soyilungise emakhamba ngeni. Sikhamba sesabela phezulu lawo. Uko inkosi ngakuyithi. Funa lenkosi nengakithi. You can imagine isithembu sikaMoses ubese hamba sephindele eGibhithe azi ukuthi waphuma kanjani. Ngoba uNkulunkulu usayivezile entabeni. Wayiveza ukuthi kangakanani. Wathatha step esisha. Wasephindela khona kuphina eGibhithe. Bese hamba apologetic. Bengahamba basulethiwe. Kune step bese hamba ngathi inkosi nami manje inkosi uthunywe inkosi akini inkosi hamba nami. Ngiphume eGibhithe babona manje upheka. Wazo wenza babona kanjani bakupheka bathwaphuma abaleka nami nalapho babaleka banamhlanje siyothi baphindela besibesibili. Glory. Inkosi singakithi inkosi sikhulume nathi. Now we speak a system. Nobody has been nobody has been. Nobody has been a system. Imagine this step is at your favor. After them tell you see that Baban to the Bantanisa, one was not a long, but it's the Bible in one and a half is a corner. Who's on the people? And the way people, if the Bible in Gosi, Yatino, who's like a large, that's what was on his head. Imagine that the steps are coming to start. Never get to Cananta. But let them never say, no, so I'm not large. Imagine the steps that yourself of the city. Because when you see, because when you see, you don't want to go to see you. You don't want to go to see you. Still a step decision. Go back to the mountain. No man will let you. Let me go back to the child. Who must delay? If you go back, if you can go back, you go back. Let me move. Where to the mountain? I got to understand who I can stand. I got to understand and find out. Because who was this guy to tell me I'm a feeling found? Who would I was telling some feelings? Who said it them or not? This one. Umaenda sio kusisa. Ai mama kanisa. Umaenda se shilo. Anafanya. Thank you, Jesus. Ngiyacela Martin of God singe sithandaze. Sithandaze diwala magama the favor of God. The favor. It is an unmerited favor. Musa phenomenal grace. Hallelujah. Ngiyathandaza niwo uthi nakakhuluma umphostoli na. Sebenta lokubekwe esandleni sakho ukwele ngemandla akho onke. Now ukwele ngemandla akho onke. Ubona lokudala ukuthi the favor uyibone emsebenzini. Hallelujah. Ngicela sithandaze Martin of God. Ngiyacela. Bathi kuyahlala abantu akwema. Singabathandazi ukuthi kungenzeka awubona ukuthi usebenze awubona ukuthi uhamba nawe ufuna ukubona wena emehlo akho kana ubonakala emehlo akho siwuba glory to Jesus. Ngicela ukuthi sithandaze ngale ndlela le make manzini kwake kwakhuluma indlela
Senior Esther Kanyana bekatiwa Vashti ukuthi uyena omuhle kakhulu esigodlweni and nakatiwa mvangele mncina kwekuthi mina ngila ephosini ngenxa yobuhle bami because kuyente abantu baphile ngokuthi thina siyathi I got this and this and this waphila Vashti athi kwekuthi ngangena ngebuhle bami ephosini kana bathi ukuthi lengama lethi favor liyakhona ukugucula thina lamgucula lamkhiphela ngephandle lithi inkosi yendandzile likhulu wathi wabuye bonke abantu ababikile ngendlela etahlukehlukene bafika wathi sebagcwele wathi come ngibingeleni inkosi kaDawujayiva phambi kwami wala Vashti wathi no not me I can't go there kanti sekufuna ukungintroduce lo umuntu ngoba inkosi ayifuna kufaka umuntu ifuna wena wangathi wena so-arrogant phakeme kanti ifuna ukukhipha inofaka lo muntu and lithi nankulunkulu yathi seyibikile wala base bamthuthulisa lala abanye laphila nabadalelayo inkosi utakuphinza lo mkhipheleke phansi base kubika ukuthi sekufuna uku-introduce leli imfundisi manzini a favor supposed to enter ngoba lapha ungena umusa balela kube bonke abantu bakujikele kanti sekufuna uku-introduce wena hawa ekaphantosia hapo wase uyabika wathi asala kubika amantombazane noma ngabe ngibala lapho utawuhamba phambi kwenkosi bekanisa introduce lengama lethi favor supposed to surpass now lalamanye kukhona inkosi engakwenza ngawe but ivumela ifavor ihambe phambili endethi izabadibeke lithi nankulunkulu nasesebabitiwe kwase kutholakala ukuthi no ukhona intombazane ehlukile and lithi Hadasa wa-introduce uMordecai wathi hamba and nawufika lapha ufune nowathi enhlizweni ngoba lapha wathi enhlizweni ngoba ifavor shall introduce you kukhona lo manje sifuna namuhla nenzawo lesimendini igama lawe ifavor maka manzini unmerited favor umusa longenalo lithi lalabathi kuqualifya wena ukhambe ukuthi yini abakudingi wena abadinga lo ngaqualify sekwenteke umusa ngoba ifavor besahlangane nayo emhlabeni nangabe ukhona ungakahlangani nemusa lo mangane sabo ngifuna ukuthi bewuba nje ukuthi ungamendela umusa lo ngaka ngiyacela manje umuntu bamphelele sukuma ugijime sitawuthandaza ukuthi uma ngeke inkosi lo musa nawucela nangabe ukhona umuntu babili bathathu bathi nje lo musa wangedlule mina ngicela ukuthandaza nawe sefule sihambe sithi kunamusa lo wakhethi bala nemuntu kunamusa lo wabantu eluthi ungakubamba bathi nabafika khaya bathi kwenzeke njani kwesikhona indoda enhlangane maphakathi aveke me awusami ngibale nendoda
Let the favor, let the people of God.